Sanibonani babukeli beMpuma Kapa TV ku channel 260 igama lami uyena uDr Mkhulu Mbelambelana uSikhove lamba sandla mehlaso umgqilazo wempahla kazi ngani zophuma phi le kwamhlabela ingane ezweni lamathonga. Namhla ngifuna sikhulume ngamandla enginawo, sikhulume ngomsebenzi wami okuloya, ukuthi ukuloya ngakuthathaphi because abantu abaningi badide ukuthi uDr Mkhulu njengoba eloya emncane kangaka ukuloya wakuthathaphi. Ukuloya ngakuncela ebeleni kuyintombi ezalo mama ugogo uMabuthelezi, uyena owanginika isipokwe sokuthakatha. Ngichazela ababukeli beMpuma Kapa isipoko sami ngasinikwa ugogo wangitshela sami kuyoba isipoko semali. Mina ngiyoceba, mina ngiyophumelela ngokulamana kwethu nodadewethu intombazane lama mina. Wathi ugogo kimi udadewethu uzomnikeza ini uTikoloshe. Wathi mina uyonginika isipokwe. Wayekhuluma amadlalana ugogo, benganotice ukuthi bekakhuluma inyani beka serious uma ngabe ethu udadewethu uzomnikeza uTikoloshe mina uzonginika isipokwe. Bengingazike ngima ngibone manje ukuthi lento iyasebenza, iyaphila, inamandla. Uma ngibona futhi udadewethu angawuthola umshado, angawuthola umendo, kungenzeki lutho. Ima ngibone manje uma sihamba sibuka kubonakala ukuthi oh man udadewethu wabelethiswa ini uTikoloshe. uTikoloshe lo wabelethiswa wona uyoba indoda kuye, ube yikho konke kuyo. Udadewethu uyosebenzela ekhaya akeze uphume ekhaya ngoba esebenza namhla anemali nje, imali ayiphumi iza la ekhaya. Kusho ukuthi wabelethiswa uTikoloshe. Ugogo wayeyikhuluma lento madlala. Namhla ngithi ngihlambuluke ngayo kwiMpuma Kapa TV ukuthi everyone ozibona into zakhe zingaphumeleli, indoda iyafika iyadlula, indoda iyafika iyadlula, uyoba isikiki kuze kube nini, uyoba umgodi kuze kube nini wena. So kufanele usukume ubuke impilo yakho ukuthi kahle kahle yini le owabelethiswa yona njengoba ungahlali nandoda. Ima ngibone manje ukuthi kahle kahle ziyenzeka izinto, ubuthakathi bukhona. Mina ke ngiyakujabulela ukuloya ngoba ugogo wanginikeza ifa. Isipoko ugogo wanginika sona namhla siyasebenza, senza izinto ziyenzeke, into zami zihamba kahle. Wathi ugogo ngiyoba nemali uyonginika isipokwe. Lesipokwe ngisiphathe kahle, ngisiphakele ukudla. Sithanda ukudla ke ubisi noshukela. Namhla into zami zihamba kahle. Solo ngawubamba umthetho. Yonke into engiyenzayo ngikhuleka kule ndoda yamadoda, ngibuza ukuthi lokho engizokwenza ngabe kuyikho na. So abantu abaningi kungakho bazibuza imibuzo ukuthi why aphumelele amncane abe nezinto emhlabeni abe nakho konke. Kumnandi ukuloya, uphumelele ube rich, ube nemali njengami. Ake ngene lapha kulolu phondo lami legambling. Uphondo lami legambling noma ngabe uma ngabe ulandile luqale ludlule kuyo le ndoda iluthinte ngezayo izandla before sihambe siyogembula. Lalela, uma ulandele luphondo lwegambling ngihamba nawe mina, awusali, ngihamba nawe siye khona emshinini. Sifike senze lento abathe angiyenze emshinini, siyenze nawe naleli thawula lami engisula ngalo lo mshini. Sube so uyawina, sibone ukuthi angeke kwenzeke inimangaliso ngoba lento engiyiphethe inamandla kakhulu futhi iyasebenza, iyazenza izinto. Kukuwe ukuthi uyayithanda noma uyithandi. Njengoba zivela inamba ku screen, kulezi namba kufona umuntu othandayo. Uma ungafuni futhi uyayeka, ungafuni ngoba kupholiwa, kutatazelwa. Lento ngathi uma enginika ugogo wathi nginceda abantu, ngikhombisa abantu ngingabi nomona, khona abantu bazo-understand ukuthi emhlabeni yonke into ukuziphakame ine backup. Njengoba unemoto nje uma ihamba uyifaka upetrol, so kangeke izinto zivele ziphakame kungekho amandla a-extra. Kube khona abantu ababuza everyday, babuza ngesikhwama sami lese ngithi uma ngisakha endumbeni siphume sinemali. Bazibuza ukuthi abantu lesikhwama ngisakha kanjani. Angizukuchaza kakhulu lokho, kuba yisecret yami lokho ke, but ngikwenza sewufikile endumbeni, ngikwenzela khona exactly endumbeni ungibhekile, ngifake le mithi yami. Angeke ngumention lo muthi ukuthi yini lo muthi engufaka la esikhwameni ngoba kugcwele phela amavukane onyanga mfana abathanda ukuzenza mina, abathanda ukuzenza uDr Mkhulu. Yonke into engiyenza bayenza, bayazama noma be-4 ke bazama ukukhopha, angeke balibone edlalayo. Lento engiyiphethe inamandla ngoba ngayithola lento le, nganikwa yona ngisemncane. Mina ukuloya kuvele kuyinto yami, ukuloya ngiyakuthanda ngoba ngithi ngiyakubheka namhla ngibona ukuthi ngiphakeme, ngiphumelele, ikona lokhu kuthakatha engihamba nako. So ukuthakatha-ke ngifuna ukuchazela umuntu ukuze understand ukuthi ukuthakatha yini. Mina ngithakatha kahle, 1 ngithakathe kabi futhi kukabili. Uma uza kimi ulahlekelwe, mhlawumbe sithi ulahlekelwe imoto, umuntu wemoto angimlaphi mina, ngiyamthakatha.
njengoba nawe uza kimi ukhala uthi ufuna uncedo ulahlekelwe impahla yakho. Umuntu onjalo ngimnyangi, ngiyamthakatha umuntu onjalo. So ke lo muntu lo vele isuke efuna ukuthakathwa ngoba isuke ethatha into yakho ngokungemthetho. Umuntu onjalo ngiyamthakatha zilima zetsheni kubonakala ukuthi kuyogcina ubani. Ngikhuluma ngokuloya mina, ngikhuluma ngomsebenzi wami okuloya lona engiphila ngawo namhla. Mina ngidila nokuyiloyela, ngenza into umuntu athi angiyenze, ngenza yona. Ikakhulukazi ke ngidila ngento zemali mina khulukazi. Angifuni ukwenza ungenza isinganekwane. Angiyenzi inganekwane. That why mothi uzothakatha umuntu kimi. Ngiyambheka lo muntu omthakatha ukuthi umthakatha ukwenzeni. Sihlale phansi sihlole. Singene kuyo le ndoda yamadoda ichaze kabanzi ukuthi hayi udlala ngalo muntu. Mina ngiyatshelwa nginabantu abangitshelayo mina. Nginabantu abangitshelayo kufana nalamadoda engiwanika labefundisi benu labenithandaza nabo. Lamadoda ngiwanika labefundisi ngiwagcabe ngolimi lwalamadoda athi noma umfundisi engene esontweni alalele ezwe inkinga zenu nimbone sanigive anitshele indaba zenu nonke nimangala ukuthi ithatha lezi indaba. Iyafakwa lento ibizwa kuthiwa izizwe, ifakwe emzimbeni ukwazi ukuprofeta, ukwazi ukuhlola, ukwazi ukuhlahluba. Ungabi umuntu nje awukwazi ukubona ngisho ingxaki iza phambi kobuso bakho. Awukwazi ukubona ngisho ingozi iza kuwe. Awuboni kwanto ulala kuze kusungaphuphi. Kufana nokuthi ufile kahle kahle. Ngikhuluma ngesikhwama sami lesengisakha ngiphume endlini sinemali la entombeni yami. Lento ngayinikezwa ugogo ngikhula nayo. Ngiyahamba ngiyemamboni ngiyoyi-eda nje. Ngiyo-edela ukuthi kube khona naloko. Kodwa lento yokuloya ngayinikezwa ugogo intombi yakashenge uMabuthelezi usokalisa unqengelele. Lapha lele khona namanje ngiyabonga ukuthi wangishiya nefa. Wangishiya nefa lokuthakatha. Namhla ngiphila ngako lokuthakatha. Uphondo lami legembule ngilona engisebenza ngalo kakhulu abantu abafuna ukugembula. Njengoba unyaka kuphela nje abantu abafuna ukugembula beze kimi balandele lento. Uyathanda uza kimi, uma ungafuni awuzi futhi. Akuncengonanga la kupholiwe hayi ukuthi ngithi ngicela nize. Anginiceli. Othandayo akeze kimi, ongafuni futhi akangeza kahlale phansi. Kimi kuze umuntu othandayo, kimi kuze umuntu ofuna impumelelo. Uma ngabe kukhona umuntu othi yena uready ufuna athwale imali njengami, anginqeni mina ngiyakuthwalisa ngikunikeza isipokwe uhambe usebenze nawe. Ngikunikeza isipokwe. Kunabantu abayizangoma nabantu abayizinyanga bavaliwe, abanye bamhlophe kepha ababoni kwanto, ababoni ngisho amaphupho, kuvaliwe. Wahamba umuntu wayothwasa kugobela wakhe, wafika ugobela wamthathela idlozi, wathatha yonke inhlanhla kwavaleka yonke into. Ngiyawuvula lo msamo, ngiwuvule lo msebenzi, into zakho zikhanye zikuhambele kahle. Ngidila nabantu abafuna ukuthwala kakhulukazi. Anginabo abantu abagulayo la ekhaya, la esigodleni abantu abagulayo abekho. Anginabo abantu abagulayo, nginabantu abazele into serious. Nginabantu abazele imali kakhulukazi. Umuntu othi Dr. Mkhulu ngifuna ukuthwala, Dr. Mkhulu ngifuna isikhwama sakho, Dr. Mkhulu ngifuna igambling, uthinte mina izinto lezo engidila nazo. Antu uma udokotela phela awulaphi zonke izifo. Kunezifo zilaphayo, kunozifo ongazilaphi. But ke la ebunyangeni ke uma uzoya ngenyanga, inyanga zilapha konke ngoba nendlala ikhona kulanjiwe. So kwazona zilambile. That why inyanga zilapha konke, uletha lesifo uyasilapha, uletha lokhu uyathwalisa, uletha lokhu yonke into bayenza. Why na? Indlala kulanjiwe. Uyena okhulumayo umbelambela usikhofesa lapho umgqelazo wempahla kasenganza uphuma phe kwiMpuma Kapa TV channel 260. Ngihleli nani babukeli ngithi ake ngikhulume nje abaqiniso kucace ukuthi into eso ikhona noma yikho. Kube khona amagundwana alanda imali. Ngifuna ukungena emagundwaneni alanda imali. Ngifuna nibe aware ukuthi akhona yini noma awekho amagundwana alanda imali. Babukeli baMpuma Kapa nginivula amehlo, awekho amagundwane alanda imali. Igundwana imali liyayidabula. Uma ufuna ukuprova lokho kubona ukuthi ngithethe inyani, thatha u200 wakho lo nawo lapho ukugcina, ubeke la kuhamba khona amagundwana, umuntu uzowuthola lekuseni, uzowuthola unjani. Ngifuna ukuprova ukuthi igundwana imali liyenza yini. Alikho igundwane elilanda imali. Ningakhohliswa izinyanga lezi elambile ezizindlala bese ithi inyanga inamagundwana alanda imali. Awekho amagundwana alanda imali. Ngifuna ukukhuluma ngesithwalo segazi. Isithwalo segazi ke sibonakala kanjani? Uma uhambe wayenyangeni uyothwala ifike inyanga ithi thenga ibhokwe, thenga igusha, uxhelelo ngaleso silwane, sekuyingozi lokho. Umcebo wakho awuzuphumelela. Uyoceba iminyaka emibili noma umnyaka oyi1 kuphele kanjalo. Ngalesikhathi kushabalala, kufa wena, kufa izingane zakho, kufa kwenkosikazi wakho, iphela yonke ingcebo yakho. Why na?
wasebenzisa isithwalo segazi from the start. Isithwalo segazi ke sibonakala ngokuthi umuntu othwele ngegazi uhlale exhela anamaphathi celebrate every day. Akucelebrate yena kepha celebrate ini utikoloshe wakhe lona othanda inyama, lona awuxhelela leli gazi, lo tikoloshe awuphuzisa leli gazi. So ke nina nijabule ningabantu nicabanga ukuthi uyacelebrate nje ngoba uphumelele. Akuphumelelanga yena, ujabulisa labo tikoloshe bakhe. So ke imcebo wegazi awunampumelelo ngihlale ngichaza everyday kwiMpuma Kapa TV channel 260 uyena uDr Mkhulu lo khulumayo umbelambela uSikovesa alamba sadla mehlaso. Uma kwenzeka ukuthi uyathanda ukungifonela, uma uthanda ukufona, uma ungafuni futhi uyayeka, nazi inamba zivela ku screen. Nansi inamba uqala ithi 078 78 00 692. Eyesibili ithi 078 05 111 33. Uyangifonela kulezi namba kukuwe ukuthi uyathanda noma ufuni. Uyachuza. Kepha uma ukuthi ufuna impumelelo fona kulezi namba ubukele ukuthi into zakho ziyokhanya kanjani, ziyohamba kanjani emhlabeni. Ngoba into esifunayo, sifuna impumelelo. Anginawo kumona into enginayo ngiyafisa ukuthi nginikeze abanye abantu, ngifundise abantu. Lalela. Mina ngifundisa umsebenzi engiwenzayo. Uma uthi ufuna ukuloya nawe njengami, ngiyakufundisa mina. Ngiyakwazi ukwakhela isikhwama sami lesobuthakathi ngunike uhambe uyohlala naso ekhaya. Leso sikhwama siphinde sikungenisela imali sona, siphinde sibe self defense, sivikele impilo yakho kuba ungabi intekenteke nje, ungabi weak. Umama ulead abantu kepha weak, uyindoda ulead abantu, umholi kepha weak. So ke akusebenzi kanjalo. Uma ngabe uphila la emhlabeni kumele uqine khona into zakho zonke ziyohamba ngendlela. Unebandla. Uma ufuna induku yebandla, buya kimi ngikunika induku yebandla ube neministry yangempela ephilayo. Hayi lento yokuthandaza nabantu abawu4 ungitshela ukuthi uyashumayela, ushumayela abantu abawu4 wena. Awukho right. Vele uthatha laba bantu bambikise kamakhelwane esontweni ngoba kusho ukuthi uyehluleka, awunawo lamandla eministry. Yonke into iyafakwa emzimbeni. Angeke uphumelele ungenawo amandla extra. Ngeke wenze nix. Ngeke wenze nix. Ngeke uphumelele ungenawo amandla extra, uyoshizila. Akuthina sothe esithwalayo nebelungu bathwala. Ungacabanga ukuthi ukuthwala umuntu omnyama kuphela, nabelungu bayathwala, banendlela yabo abathwala ngayo. Banendlela yabo abathwala ngayo. Imost abelungu bagcwele lapha kuIlluminati. Wena uyazi Illuminati, ucabanga ukuthi amaswiti mangikhuluma ngeIlluminati. Mangikhuluma ngeIlluminati ngikhuluma ngaso isithwalo kepha esigcwele abantu bebala elimhlophe. So thina indle emnyama sibhilivela kakhulu kotikolosha naseyipokweni. Yiloko engikwazi ukwakha la ekhaya. Noma ngabe unebusiness, uma uthi unebusiness uyalibona lihambe. Angeke lihambe ibhizinisi ungitshela ukuthi uyathandaza, uthandazela ibhizinisi. Ibhizinisi lifakwa isipokwe khona lizophakama, lithandwe ngabantu. Uma ufuna ukuba ibhizinisi lizophakama, ibhizinisi lifakwa isipokwe khona lizophakama. Imina engikufakela lento osukuyifuna la, ubukele ibhizinisi lakho ukuthi liyogijima kanjani. And liyorana kanjani, and abantu bazolithanda kanjani ibhizinisi. Yonke into okufuna uyenze, uyazi ukuthi lento oyenzayo uzohamba kanjani, uzohamba. That's why ngithi umuntu uma ngabe efuna ulwazi kabanzi akangifonele kulezi namba evelayo, ngimnikeze that information akwazi ukuthi abe nayo into zakhe ziyokhanya. Mina ngidila kakhulukazi nesipokwe semali. Yona into engikwazi uyenza leyo. Leyo nto ngiyenza la ekhaya, uphuma right. Awuthi uma ulanda isikhwama la ekhaya ngithi hamba isikhwama siyolunga kuphi, siyolunga ekhaya. Ngisenza la endombeni yami uphume into zakho zihamba kahle sometime. Uhlala unemali, hayi lokuhlala ushayekile nje. Hayi lokuhlala ushayekile. Yonke lento ngiyenza la emagcekeni, ngiyenza la esigodlweni. So ke ngiqonda ukusho ukuthi uma kukhona umuntu othi yena uyalidinga uphondo lami legambling, akangifonele. Uma kukhona umuntu othi uyasidinga isikhwama sami, akangifonele. Uma kukhona umuntu othi ke yena udinga nje ukuthwala, ufuna ukuthwala njengami, akabuye kimi sihlale phansi ngimnikeze yonke lento abone ukuthi lento isebenza kanjani. Ngibe sengidlulela lapha kumuntu ozalwe eMbetha. Kunomuntu ozalwe eMbetha namanje basekhona, basazalwa futhi abantu abazalwa beMbetha kodwa izingubo zabo abasayitholi. So uma kukuthi uyathola ukuthi wazalwa uMbetha, buya kimi ngikulungisela isimo sengubo yakho khona into zakho ziyohamba kahle. Ngale kwalokho ngeke uzuphumelele. Why na? Ingubo yakho yathathwa lo muntu owayetetisa umama wakho, yathathwa yantshontsha yathengiselwa izinyanga, yathengiselwa abantu abaziyo ukuthi ingubo isebenza kanjani.
usale wena uhlupheka impilo yakhe ingayindawo wayina ingubo yakho yalahleka esibhedlela phela hayi ukuthi ingubo abantwana kumanje bazalwa bangembethe bazalwa bembethe but because abantu seba aware ukuthi ingubo isebenza kanjani seyintshontshwa khona esibhedlela umama seyinhlungwini lapha inyamalala ingubo ungaphindi uyithole ihlupheka ingane yakho into zayo zingahambi kahle ingaboni ngisho kwanto esikoleni kube mnyama nje kuyo into zayo zingahambi kahle why na kwalahleka ingubo so ke ngiyakulungisela lapho ke akhona amafutha esilwane okuyiwona engiwasebenzisayo lesilwane sami ngeke ngisimenshine okuyisona engiwasebenzisayo ukuze ngikulungisele isimo sengubo yakho into zakho zihambe kahle ubone nawe zikhanye izinto kunabantu ababelethiswe utikoloshe kunomuntu obelethiswe isipokwe lalela la ukuyenzeka kube umfazi ubelethiswe utikoloshe hey awuthi ngene deep lapho kunomuntu wesifazana obelethiswe utikoloshe uma ubelethiswe utikoloshe angeke ushade ngeke uthole umshado uyothi uthola umshado iyobuya leyo ndoda kuwe utikoloshe ukulinda ngalesikhathi uthi ukwi relationship emnandi nawe uyazizwa ukuthi cha umtholile ubaba kaBoy kanti cha lutho utikoloshe uzobuya uzoona indawo yawo ovele uyijwayele akhala umuntu athi hayi ebusuku ngizizwa ngilelene esilwane asilali naye uma ngabe angakathola iboyfriend wathola iboyfriend siyabuya isilwane sizosebenza endaweni yaso ngoba siyazi ukuthi naku ekhaya naku lapho sijabula khona isilwane ubelethisa utikoloshe kube khona nendoda futhi nendoda kuyenzeka ifika ishadi ithatha umfazi ibe right ilobole yenze konke kanti ibelethiswe isipokwe yona indoda ibelethiswa isipokwe umfazi ubelethiswa utikoloshe thola ukuthi leyo ndoda ayikwazi ukujabula ekamerweni why na ijabula nesipokwe njalo ngo12 ifikelwa isipokwe umama uhlala zilambele sonke isikhathi umama uhlala ekhala ngaso sonke isikhathi ukuthi kanti la ekhaya ngashadelwa ini why na indoda ijabula nesipokwe njalo ebusuku ngo12 sifika ngo12 sizomjabulisa isipokwe lesi abelethiswe lo sona lelo thunzi makhona umuntu onjalo omaziyo ukuthi ubelethiswe into enjalo akakuthola ukujabula ekhaya uyahlukumezeka ngiyayikhipha leyo nto leyo ngiyayikhipha lento zikhona iboya zesilwane esithile okuyizona zona engisebenza ngazo ngikwazi ukuthi ngikuthule lo mthwalo osuke uthwele into zakhe zihambe kahle kupholiwe lapha ke makutatazelwa akulanjiwa ngisebenzele yona indlala kepha ngilekelela wena uma uthanda uma ungafuni futhi awuzi kimi that why leli gama elithi uma uthanda uza kimi uma ungafuni awuzi angilishiyi ngenzela ukuthi ube aware ukuthi ungacabanga ukuthi uza kimi ucabanga ukuthi kulanjiwe akulanjwanga la so kuma khona umuntu obeletha isipokwe obelethiswa isipokwe uma ubelethisa isipokwe ubona ngani ke ubona ukuthi njalo wena ujabula kamnandi ebusuku wenza inkonzo emnandi yasekamerweni inkonzo yakho uyenza uma songathi kuyasa futhi umzwa wakho ungamuzwa ekhala yedwa umuntu kanti sesifikile isipokwe sesizomvivinya so ke akukho mnandi lokho abantu balanda izipokwe bazobelethisa izingane zabantu isipokwe ngingasilanda mina ngisilandela ukuthi ngifuna ukulaya wena ngoba ngangithandana nawe wangishiya ngikubelethisa isipokwe means injabulo yakho angeyiphinde bekhona umshado ozowuthola uyobhedlika ubuhle njalo uphelela ushode ndawo kodwa umshado owutholayo awuphumeleli uthando ongena kulo awuphumeleli akwenzeki next so yintshwana lezi ezingama minor thing engizenzayo nje uma kukhona umuntu ovelile wathi hey mina nginenkinga enjalo nginalo ikhubalo elinjalo bese kuba ikhubalo lokucupha ithuna uma kukuthi washonela umuntu ngendlela ongayitholi kahle angizokwanda kakhulu ngizosheshe ngikhathe leyo angizokhuluma ngayo kakhulu ungifonela uvele kimi esayidini ngikwenzela ukwazi ukubona ukuthi obani abantu abenza leyo nto uma kukuthi uyabazi futhi kulula nalapho ikhona indlela engiyisolva ngayo kuye kube yi2 days uma ngilungisa leyo nkingi ukuthi uyabazi abantu ababulala umuntu wakini ngendlela engekho right ngizokutshela ukuthi phatha inani angizochaza okuningi kodwa ke ikhona indlela engiyisolva ngayo mina ngiyaloya angikufihli ukuloya into yami angikufihli ukuloya into yami nganikwa isinkwa sami nganikwa sona ukuthi angivikele abantu bakithi bakwaNguni angivikele abantu bakithi abamnyama ngoba phela thina siyindlu yakwaNguni thina ukuloya vele into yethi into bayivele khona kusukela emandulo leyo kuloya so ke ngiyibambe lapho ugogo wathi umedlule emhlabeni wayishiya kimi wathi angiqhubeke ngilekele labantu kwiMpuma Kapa TV uyena uDr Mkhulu ukhuluma umbelembela noSikhove lamba sadla amehla somgcelazo wempahla kazi ingane zophuma phi le kwaMhlabi yalingana bayazibuza abantu ukuthi kanti uMhlabi yalingana indawo enjani yona leyo uMhlabi yalingana ngendawo enabantu abafishane isikhathi esiningana uMhlabi yalingana unabantu abafishane abantu bakhona beka akekho umuntu omude bambalwa
umhlabelengane endaweni abantu abafishane, indawo enanotikoloshe, thina ke otikoloshe sisababona endaweni, indawo enotikoloshe le kahle kahle njalo ufakwa ubuya nodaka kuleya ndawo. Akuyona indawo ongayizala kuyo ngobuso ngoba lapha kuhlala inkunzi. Kwamhlabelingana angeke uhlale ungaloyi, kufuna uhlale khona mawuzazi ukuthi uqinile nawe strong. That why ke mina ngiyinkunzi yakwamhlabelingana. That why zonke inyanga kwamhlabelingana kwathi uma kubuya mina emazweni zonke inyanga zabuya zazosebenza ekhaya. Akunanyanga ekhona emhlabelingana. Bonke babuya bazosebenza ejalidini kimi ekhaya. Abanye bashona futhi. Angizwani ke nokuba necompetition engenasidingo mina. Angeke kubeka isonto la nami nginesonto la. Kufuna kubonakala ukuthi ubani inkunzi. So ke ungangibuza ukuthi ngenza ngani ukuthi inyanga kamhlabelingana zonke zibe yimphuphe zingasebenzi. Ungangibuzi lokho. Ngiye ngithi uma ngabe khona ozizwayo ukuthi mhlawumbe unezulu, mhlawumbe unamandla, akadubula bhekisa ngapha kimi ngezulu lakhe sibone ukuthi liyoshaya yini. Maye kumnandi kuloya, uloye kahle uphumelele, into zakho zikhanye zikuhambele kahle, ungashodi lutho, ungasweli nix, ube kahle, ube nemali. Akukho kuloya kumnandi njengalokho. Ungaloyi ubulala abantu kodwa wena uyahlupheka kodwa uthi uyaloya. Uma uloya phela uba nemali. Into zakho zihambe kahle. Gibela imoto oyifunayo kubonakala cha uliphethe ikhubalo lokuloya, uyaloya ngempela. Bazibuza abantu abaningi ukuthi lolu phondo angalubeka ahlala luphethe esandleni lihlala emotweni yini. Ungangibuzi secret yami nami le angeke ngiyiphendule ku media. Nawe uma kumele ngikunike okwakho ngizokunikeza okwakho kuzokwenza ukuthi uphumelele, into zakho zikhanye, kuhambe kahle. La ukhona khona ube namadoda akugadile. Ungabi intekenteke nje. Kunabantu abangama-leader emsebenzini, bangama-leader, abanye bahola umasipala, abanye bahola amakhampani amakhulu kodwa bahlonishwa. Iyafakwa lento yokuhlonishwa, isithunzi siyafakwa sibe khona emzimbeni kwenu. Uthi noma uqhamuka abantu ba-comply benze noma ngabe yini lento ongabathuma ngayona. Why na lento isemzimbeni? Ufuna ukukhuluma kakhulu ngalamadoda athi angabefundisi. Kunabafana abaningi labathi bangabefundisi, abafanyana bangabefundisi abagcwele la abanganawo umoya wokubona. Awukho umoya ozobuya kuJehova, akunamoya ozowuthola kuNkulunkulu. Bonke abefundisi abathi banomoya balinda bayohlala entabeni bafasta iminyaka emingaka, inyanga ezingaka manga lawo ke. Iyafakwa leyo nto. Ubuya kimi ngufake yona izizwe. Ubuye kimi ngufake ngunikeza amandla ukwazi ukuprofeta, utshela abantu bazosha bazalana bathi prophesy ubese uyakhuluma ukubatshela indaba zabo. Ukuhlola lokho, ukuhlahluba lokho. Ifakwa yimi lento ngufake ngunike yona. Uhamba uyoba nebandla. Ngale kwalokho ungenayo iprofesi uyothandazana abantu amabili. Why na? Awunayo iprofesi. Awukwazi ukubona inkinga zabantu. Umuntu kufuna umtshela inkinga zakhe, uphinde umtshela ukuthi uyoncedeka kanjani. Isizathu bonke abantu bafuna uncedo emhlabeni. Ukuze abantu bancedakale, tshela umuntu inkinga yakhe, ayazi inkinga yakhe, umtshele le nkinga le ayifunayo. After that ube sumnika isolution khona umuntu azophumelela phela abe nebandla abuye azonikela naye. So kuma ukuthi unebandla uyazibona ukuthi untengentenge nebandla lakho lifuna lokuwa, bahamba bazalwane baya kunanga umfundisi olapha eSlondon. Indoda phela loya unamandla loya. Unamandla loya. Uma ukuthi wena uyabhayiza uyothandazana awuthu esontweni. Olivala leli sonto ulinike mina. Ngibuye ngisebenzele kulo ngilaphele kulabantu ngoba kusho ukuthi uyehluleka. Ayikho nje into ozoyenza la ongayenza yenzeke ungenawo amandla extra. Kukhuluma mina phela umthakathi omkhulu owaziwayo kwamhlabelingana. Hayi umhlabelingana phela Mozambique yonke ya kahle kahle nje international umthakathi owaziwayo uye lo. Ngicela niqaphele kakhulu ke nalapha ku Facebook online. Kunabantu abagcwele ku Facebook abatshela abantu ukuthi depositani imali, sebenzisa inamba eqala ngo-063. Ngicela nibe aware ukuthi iscam leso ke akumina. Anginawo Facebook, anginawo TikTok, anginawo WhatsApp. Ngicela umuntu angifonele direct kulama numbers avela ku screen lawa. Ufonela mina uze kimi esigodlweni. Uyafona before uze kimi ngikwazi ukukunika ama direction. Uma uza kimi futhi uyabhuka but awubhuki ngemali. Ngicela niqaphele labantu abathi faka no 3000 ningayenzi lonto, ningayifaki leyo mali. Iscam leso. Abantu abazenza mina omunye naye ngisanda kumgweba uthi likajela okade ezenza lokho so ugwebekile ke so right ngoba impilo yakhe vele lapho ukhona osasele engisamfuna la emoyeni naye uzotholakala futhi uyotholakala naye kulula naye. Ngiyabagweba nje ngibanika uthi likajela abantu abazenza mina ukuthi ngimnike kanjani uthi likajela ungangibuzi. Nawe uma ufuna ngikunikelo wakho okuhlukumezayo uthi likajela uza kimi negama lakhe nesibongo ngikwenzele ngimnika uthi likajela ukuthi ngimnika kanjani.
kuyobonakala khona. Nazi inamba zami ziyavela ku screen, ngiyayiphinda futhi ngiyazibiza. Inamba yokuqala ithi 078 78 00 692, eyesibili 078 05 111 33. Uyena lo khulumayo uDr Mkhulu umbelambelana uSikhova esalamba sadla amehlo aso kwamhlabi yalingana ezweni lamathonga kwiMpuma Kapa TV channel 260 kwinqubo ethi ngihawukele thonga lami. Lapho sikhuluma kahle ngabantu abakwazi ukubona, abantu abanamathonga, abantu abamhlophe, abantu abayizangoma, abantu abayizinyanga. Sikhuluma ngabantu abayizinyanga, sikhuluma ngamavukana lawa asagcwele umhlaba wonke. Uthole inyanga zibeka ipikhe emadolobheni, ithi inyanga phuza nasi siwasho, phuza nanku umuntu. Inyanga ihlala endombeni, ayisebenzeli estradini. Inyanga ihlala endombeni yayo, sizwe ngezigi ukuthi le nyanga le iyanyanga iyasebenza. KwiMpuma Kapa TV channel 260 uDr Mkhulu uyavalelisa. Siyophinde sibonane futhi kwi-next episode lapho engiyobe ngigeqa amagula khona, ngiyabe sengivalelisa, sengiqeda unyaka, sengigeqa nje amagula, senginikeza abantu into abayidingayo. Mina ngifuna umuntu othi ufuna ukuthwala kimi, ngimnikeza amandla, hamba phumelele. Uma uthanda uyangifonela, uma ungafuni uyayeka. KwiMpuma Kapa TV nisale kahle. Ngithi bye bye.